Sanibonani la kwaNgge-Suphakama Nibingelelo sifundo. Igcokama Elisha seligilima ngalapha livela khona lithenga uhlobo lwaka-Toyota i-Suzu. Lapho khona livezile ukuthi leli Suzu lilithenga ngenxa yokuthi liyashoda lapha eplazini. Futhi lifuna ukuvula amathuba omsebenzi. Lifuna umuntu nje ozoshayela lona i-Suzu ono-code 10. Okuyinto enhle-ke lokho mbukeli wethu uma kukhona amaciko abuyisela kubalandeli bawo emva kokuthi abenze abalandeli ukuthi bephumelele nabo-ke bese bebuyisa okuncane kubalandeli babo. Kanti okunye sikuphathele khona mbukeli wethu namhlanje, nenkosi yakwaMagcokama-ke ibonakale lapho khona-ke ilanda-ke olunye uhlobo lwaka-Toyota. Iy'nsizwa zakwaMaskandi ngathi zilithandile iy'moto zakwa-Toyota. Ulande laphana-ke i-Legent 50 lapho khona-ke evezile khona ukubonga nje kubalandeli bakhe nokuxhaswa nje ukuthi ezefike kuleli zinga lokuthenga nayo i-Legent 45. Ngabe uthini umbono wakho mbukeli wethu ngalolu daba esiliphathele lona? Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Mfowethu, hayi akuyazi le nto. Legend 50 zakhaya. Mfowethu uthini wena? Hayi, into engihluphayo abafana bathi singathi Bathi uzodikana ibhekana. hayi Ioti lisephaketheni. hayi inkulu. Abakoseyini wena shede.